UNdunankulu UZikalala uthi awukholakali namanje umonakalo odalwe izikhukhula esifundazweni ubese ibophezela ekutheni bazosheshisa umsebenzi womkhandlu waKwaZulu Natal climate change ukuqinisekisa ukuthi ziyagwemeka izimo ezifuzelezi ngesikhathi esizayo. Among those we speak of the Mdletshe family of Indwedwe who lost 4 children. We speak of Jikela family and Makoba family in Georgedale who lost 5 family members each. We speak of a family from Dazenhoek where 2 people died but 9 are still missing. Uphinde wazibophezela waqinisekisa ukuthi izinsiza zokwelekelela izisulu ekhahlanyezwe izikhukhula zizosetshenziswa ngendlela efanele kanti ayikho imali ezonyamalala. Namanye amalungu esishayamithetho sesifundazwe kanye namanye amaqembu aphikisayo azibophezele azinikela ekwesekeni izisulu. Umbishop webandla lama-Methodist uLinda Mandindi uthi wehlulekile ukuthola umyalezo ofanele angaduduza ngawo izisulu. Nabanye abaholi bezenkolo banxuse abantu ukuthi bangalulahli ukholo lwabo. UZikalala uqinisekisile ukuthi amanzi asekhona ezikhungweni zempilo wathi abakubeka eqhulwini ngokuhlinzeka izisulu ngendawo yokufihla ikhanda ukudla kanye nempahla. Kusenjalo ngolesithathu kulo leli sonto kube nenye inkonzo ebihlelwe ngokubambisana phakathi kweWorld Gospel Powerhouse kanye nePlayhouse eThekwini. Lo mkhuleko bekungokuqinisa idolo izisulu zezikhukhula. Kulandela ukuhlolwa kwezidumbu isibalo sabantu abashonile sesihliselwe ngaphezulu kwama-430 emva kokuthi kutholakale ukuthi abanye abantu abashonile bashone ngokuyimvelo. South Africa, let us pray for KZN. Let us remember KZN in prayer. Let us keep on praying.